Ukubana kwehora lesithupha kusho ukuhlangana kwemhlathi eyazanayo. Sangena sagulukudela, sangena necapha wena wabona amaphoyisa ezolanda umgulukudu wendawo. Uyawazi amajekeje ogqoka sambe. Sawubona ke khasimende lethu, sawubona mbukeli wehlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele. Kusile bo ungalokhu ucabanga kaningi vele uvuka sambeni siyozama bakithi. Uyazi phela nawe mbukeli isingisi sithi the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Igama lami ke nguNoxolo uMamtshali wakwaMwala uMantshinga ihlabanga limhlophe qwa. Intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala sikubingelele sikwamukele sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Ngihamba noKhulosa kaLubisi. Ngihamba Mamtshali omuhle. Nawe bhanya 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 bhanya. Kaloku ndikubonile kusenda qonda uba asoze mandigijime ndiye endlini. Ngathi woxo bendiready sana osemhle. Nawe umhle sana. Uyazenzisa ne? Nje ngamabomu. Okay, all right. Bukeli masipotise sikubulile kaloku ngokuba uthe wathatha ixesha lakho elixabisekileyo ukuze ube nathi ngale ntsasa apha ekhaya jikelele. Kwaye ke yimeme yethu uqinisekisa ukuba xa unathi uziva usekhaya. Okwakho nje kukuba unyenyise umbhinqo ukhabe ezozihlangu uxhoma ibhatyi uthi xibilili ngoba kusekhaya nalapha. Ukanti kuvimba wethu lindela amanqaku aquka elithi umphathiswa wamapolisa uBheki Cele unqinile ukuba abarhanelwa abathandathu babanjiwe malunga nokubulawa kuka-AKA naye uTips. Barhanelwa ke mbukeli baza kuvela enkundleni ngolwesine. Mninzi mbukeli esikuphathele apha ndim lo ke uNonkanyezi le inkanyezi nomsantsa phakathi kwezinye. Umazipho uMamshukumu uMadlongothi uMazonwa ngezakho unqanqala imixhaka ngaziyifakwa camagushe kaloku kwizihlwele zonke ezindingqongileyo. Hayi saze sabahle Mamtshali. Masijonge siphala phambili mbukeli. Six people have been arrested that will appear in court on Thursday. There's one outstanding. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele unqinile ukuba abarhanelwa abathandathu babanjiwe malunga nokubulawa kuka-AKA noTips, kanti baza kuvela enkundleni ngolwesine. I therefore appeal for peace, tolerance between all political parties, that all will be campaigning in this year and elections. I wish you all the best of luck. Ingonyama yesizwe samaZulu sinxuse osombusazwe ukuthi babekezelelane futhi kuvunguze umoya woxolo njengoba kubhekwe okhethweni. UNomthebe wesizwe ukusho lokhu ngesikhathi evula isishamthetho sesifundazwe uMgungundlovu izolo. Kunabasolo abayisithupha asebekhalelwe amasongo kaSigonyela ngesigameko sokubulawa komculi uKiernan Forbes owaziwa ngelika AKA emkhakheni wezobumnandi. Lo mculi wadutshulwa washona ehamba nomngane wakhe uTibele Mutswane eThekwini ngonyaka wedlule. Amaphoyisa athi kulaba kukhona nabanye ababili ababoshwe eSwatini ngoMgqibelo. Imibiko ithi u-AKA walandelwa esuka esikhumulweni sendiza King Shaka eThekwini ngesikhathi efika eya ehhotela nje abasolwa babemhleli eyithendeni. Omunye ke wosigaxamabhande emaphoyiseni uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi lo muntu wayelandela u-AKA nguyena owaqasha abantu wahlanganisa yonke imininingwane ngalomculi nabantu ababezokwenza umsebenzi. Phinde futhi wakhipha ke nemhlomulo yalaba ababezobulala lomculi. Labasolwa kulindeleke ukuthi bavele enkantolo kusasa. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa udlulise amazwi ovelwano kwiintsapho zamalunga lombutho athe asweleka kwingozi yebhasi ngelixa bebuya kumsitho wokuphehlelela umqulu wezithembiso kwiphondo laKwaZulu-Natal ngempelaveki. uRamaphosa nebekhatshwe ngamalungu esigqeba lombutho kazwelonke nakwiphondo ebetyelele iintsapho zalamaxhoba eMayflower eMpumalanga. Ibhasi igaxeleke engozini kwindlela u-R33 ngaseDumbe ePaulspetersburg kumantla eKwaZulu-Natal nalapho kusweleke abantu abasibhozo kwaze konzakala abaliqela. Abanye abantu bakwimeko engaginyisi mathe esibhedlele. Iholo yoluntu yaseMayflower ibizele ngabantu abantliziyo zikrunikileyo emva kwesithwakumbe esehle ngempelaveki. Usapho lukaThemba Mavuso lulahlekelwe ngamalungu osapho amabini nebengawo ebegxotha ikati eziko kolu sapho kwaye bashiye intsana ngasemva. La malunga ke bewangama breadwinners lapha ekhaya, bewangama member wa ANC anabantwana. Futhi ke bahlala nogogo lapha ekhaya. UDelisile Nkosi ungomnye wabasindileyo kwaye akakhumbuli ukuba kwenzeke ntoni emva kwengozi. Mina bengilele but ngiyakhumbula ibhasi mayicala ukugudluzeka from lapha esikonterweni until lapha phansi bese ngiphaphamile ke lapha. Umongameli Ramaphosa uthembise ezintsapho ukuba i-ANC kunye norhulumente wephondo baza kubaxhasa. We assured them that we will, as the ANC, assist as much as we possibly can to hold the memorial as well as to have the funeral on Saturday. So we are saddened by all this. Lityeli lesibini eli lombutho usehlelwa sisehlo esikumila nje. Kule nyanga iphelileyo kusweleke amalungu 5 kwingozi yebhasi kwiphondo laseLimpopo besendleleni eya eMbombela kumsitho wokubhiyozela January 8 statement. Kusenjalo kulindeleke ukuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yamaxhoba ngolwesine. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini usenxuse ukuthi amaqembu ezombusazwe abekezelelane futhi kuvunguze umoya woxolo njengoba kubhekwe okhethweni ngoNhlaba nonyaka. Umphamephuci ikhubalo leyinyanga kusho lokho ngesikhathi evula ngokusemthethweni isishayamthetho sesifundazwe eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Amaqembu ezombusazwe ameleleke esishayamthetho abethameleke lo mcimbi wokuvula kwaso. Sekuneminyaka ke lokuvulwa kwesishayamthetho kwenziwa izinsuku ezimbili. Ngosuku lokuqala isilo yiso esethula ke inkulumo yokuvula ke isishayamthetho bese kuthi ngosuku lesibili undunankulu wesifundazwe ethule inkulumo ayibhekise esifundazweni. Isilo ke namhlanje sikhumbuze osopolitiki ukuthi baneqhaza limqoka ekuqinisekiseni ukuthi kunozinzo lapha esifundazweni ngaphambi kokhetho. Asengaphezulu kwama-20 amakhansela asebulewe lapha esifundazweni kusukela ngoSeptember ngo-2022. I therefore appeal for peace, tolerance between all political parties, that all will be campaigning in this year and elections. I wish you all the best of luck. The killing of Amakhosi needs to come to a stop immediately. We are a province of peace and understanding. All this bloodshed must stop immediately. Yize amanye amaqembu ezombusazwe eyamukele inkulumo yesilo, kepha amanye aphikisayo azwakalise ukukhathazeka ngokuthi lo msebenzi wenziwe izinsuku ezimbili. I-DA, EFF kanye ne-Action SA bathi ke inkulumo yesilo kumele yenziwe ngosuku olulodwa kanye naleyo kaNdunankulu wesifundazwe. I certainly think the King's address could be in the morning and the Premier could address us in the afternoon. I-IFP ke yona ithi ayihambisani nalesiphakamiso. It was the IFP who decided that it must be so, because I don't think there is any reason for anyone to speak. That is our Zulu protocol. Once the king has spoken, you can't allow another person to have to speak. Undunankulu wesifundazwe onomusa Dube Ncube kulindeleke ukuthi ethuleke inkulumo ayibhekise esifundazweni ngolwesithathu. Le nkulumo kulindeleke ukuthi igxile kakhulu ekutheni ke uhulumeni ikuphi azokwenza ukuxazulula ke inkinga zomnotho ezibhekene nesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseMgungundlovu. Kuza kubakho izinto ezintathu ezakubantsha kunyulo lukazwelonke luka-2024 okuquka iinkqubo eziliqela ezikhokela kusuku lonyulo. Elona phepha lokuvota lide kunye lelona nani likhulu labagqatswa abangenelele unyulo. Oku ke kudandalaziswe yikomishoni yonyulo ezimeleyo i-IEC. Yazise ikomiti yepalamente ejongene nemicimbi yezekhaya malunga nokungenela unyulo kunye nefuthe lokuthotywa kohlahlo lwabiwomali kunondyebo wesizwe. Olunyulo luzayo luza kudala imbali kwimiba eliqela ebalula ixesha eliza kulandelwa ukufezekisa imigaqo yokuvota ethile. This timetable is the longest timetable we've ever had for national and provincial elections. It provides for 96 days within which to prepare for the election timetable. And the longer time was necessary principally to achieve two things. One, to have a period of inspection to the roll so that people or interested parties may raise objections against the inclusion or exclusion of certain persons on segments of the roll. Secondly, the timetable was deliberately made longer in order to accommodate a ballot production window period that will help us deal with complicated ballot papers. Ezinye zezinto ekufuneka ziqwalaselwe luluhlu lwabantu abaza kuvota kwaye noluhlu lwamaqela nabantu abangenela olunyulo. Ikomishoni yonyulo ithi umntu oye wabhanga ngokwezimali engenathuba lokuhlangulwa kwaye nabantu abagwetywe isithuba sonyaka bengenathuba lokuhlawula umdliwo abanokukwazi ukungenela olunyulo. The person must have first been convicted and sentenced to 12 months jail time without an option of a fine. And that person must have exhausted all their appeal remedies. For example, if they had noted an appeal and the appeal was rejected, the provision applies to that person. Kwiindaba ze-SABC, ndinguBulelani Philip ePalamente. Lowo owayengumengameli wezwe uKgalema Motlanthe uthi kuzoba lukhuni satshe ukuqhamuka nesisombululo seyinxushunxushu esenzeka eGaza. Ube nengxoxo ekhethekile nophiko lweindaba ze-SABC. Lo wayesakuba ngumongameli usindleke igqiza eliphuma eCuba nelikhokhelwa ngusomlomo wakhona kuboniswana ngemicimbi edla ihlabathi. Kwintsinda abadala ekumpindi mpuma umnumzana Motlanthe uthe the facts in both occupied West Bank as well as Gaza don't admit to a two-state solution. Essentially, if there were brave people on both sides, brave leadership, they would settle for a one-state federal type solution. Ukwagxeke ibhunga lokhuseleko ngokusilela ukunqanda uIsrayeli ekuhlaseleni ingingqi yaseGaza. Countries are driven by vested interest, and so resolutions that are put to the Security Council to calling for the end of hostilities and peace are vetoed. Kusenjalo Mongameli Joe Biden waseMelika uthi kulindeleke ukuba kuvunyelwane ngokuphelisa lemfazwe kule veki. Umbutho ongenzi inzuzo i-Operation Fiela eKimberley eMntla Koloni uthi uza kuliqinisa iphulo lokulwa neevenkile zabemi bangaphandle ezithengisa iimpahla eziphelelwe lixesha. Kusukela ngecawe lo mbutho wasekuhlaleni uqoqe iivenkile ezininzi zabemi bamazwe asemzini watshabalalisa iimpahla eziphelelwe lixesha wazitshisa. One life is a mistake. Let's say now one person buys it, gets sick, in hospitalized or dies. Will you say, I'm sorry, it's a mistake? They're checking expiring date. Ngokwe-Operation Fiela, ezinye iivenkile zabemi bangaphandle zithe gqolo ukuthengisa ukutya okuphelelwe lixesha eluntwini. Last month I didn't check. This is why they are finding like this. I was little bit lazy about this thing. Abanye abantu basekuhlaleni bafuna kuthatyathwe inyathelo ngokuchasene neevenkile ezingathobeli imigangatho. I feel very happy about this campaign because it's coming to help us as a community. Because some of us die because of these expired things and people get sick. Kusenjalo, inkokheli yombutho i-Operation Fiela ikukhabile ukuba oluqoqo lunentiyo ngakubantu bamanye amazwe nokuba lujolise kubantu bangaphandle kuphela. What breaks our heart is when we see babies. Babies' food and milk are expired and our people are just buying and they don't check the expiring dates. Lo mbutho ugrogrise ngokuvala iivenkile ezisilelayo ukuthobela umthetho. Kulindeleke ukuthi kususwe abantu abayi-4,000 abahlezi ngasemzileni wesitimela okungowenkampani iPrasa eKapa esifundazweni iWestern Cape. Lokhu kwenziwa ngaphansi komkhankaso i-Operation Bhekela okuhloswe ngawo ukususa abantu abahlala ngasemzileni yezitimela khona izokwazi phela ukuthi iphinde ikwazi ukusebenza. Umzila obusaziwa njenge-Cape Town Central ibingowona uxakekileyo kwinkonzo yololiwe ikwangowona wenza imali. Kodwa ngoku bubugoxo kugcwele inkunkuma nabantu abangamelanga kuba lapho. Kwakhiwa amatyotyombe kumzila wetreyini nomhlaba ongqongileyo kaPrasa eNyanga, ePhilippi naKalanga ngethuba le-COVID. Nyathelo elilandelwe kukonakaliswa nokubiwa kweziseko. Kodwa emva kweminyaka emine uPrasa akakayibuyiseli kundalashe imeko. Ngexa abantu abahleli ngetshova apho besithi balinde ukufezwa kwezithembiso. UPrasa besithembise ngomhlaba kulo nyaka uphelileyo. So kwababa ke lo mhlaba kulo nyaka balipheleyo ngoNovemba. Kwababa awupasanga. Babuya ke ngoku bathi bacela Operation Bhekela ngo-10 meter ukusuka esiporweni ukuza. Ziintsapho eziyi-891 kwindawo yasePhilippi nje iyodwa ebezihleli kanye phezu kwemizila yetreyini okanye kumgama weemitha ezili-10 abafudusiweyo kunyaka ophelileyo. Abali-1200 ebebehlala kwangolo hlobo basusiwe kwaLanga nje eyedwa, bebaninzi abasashiyekileyo. Abasemagunyeni bathi luphawu lokunqongophala kwezindlu eKapa. Mbukele okwamanje sothi nje ke qungaseyitulo, kodwa mangabe sibuya sizoba ke nengxoxo noSolwazi uBheki Mngomezulu, sixoxisana naye nje ke mayelana nenkulumo ke eyethulwe uNdunankulu esifundazwe lapha yaKwaZulu Natal. Nangu nje ke simbona ukuthi usemi ngomumo ukuze axoxisane nathi, kodwa nje sithi qu eyitulo, siyabuya emva komzuzwana. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Njengamanje ke mbukeli sizokhuluma noSolwazi uBheki Mngomezulu mayelana ke nenkulumo kaNdunankulu lapha ya esifundazweni iKwaZulu Natal. Sikubingelele Solwazi, sikwamukele lapha ekhaya jikelele. Asibingelele Mamtshali, sibingelele oza kwenu bese sibingelele nababukeli bakho. Solwazi, udaba lokungaqashwa kwabantu esifundazweni KwaZulu Natal yinto engeke Solwazi size sicashele noma futhi nje ke siyishalazele. Ucabanga ukuthi ngempela ikhona yini into engaqhamuka noNdunankulu esifundazwe engabaniki ithemba abantu abangasebenzi esifundazweni? Mamtshali, kuzoba nzima ngoba ezinye zezinkinga isifundazwe esibhekene nazo akuzona izinkinga ezidalwa ukwehluleka kahulumeni wesifundazwe. Izinto ezisuka kuhulumeni kazwelonke. Ngoba uma uzobheka ukuthi iningi labantu abangenawo umsebenzi lidalwa izathu ezahlukene. Okokuqala, ukwehluleka kahulumeni ukulungisa indawo ezisemakhaya. Ngoba uma ungayilungisi indawo esemakhaya, abantu abasuka emakhaya baphoqeleka ukuthi bashiye amakhaya abo bahambe beyozama amathuba emisebenzi emadolobheni, bese uma befika emadolobheni uthole ukuthi abanazo indawo zokuhlala. Bagcine-ke sebakha imijondolo ey'ndaweni ongafanele ngabe kwakhiwa kuzona. Abanye babo uthole ukuthi bagcina sebengena ngisho nasebugebengwini. Iy'nkinga ey'ningi amadolobha abhekene nazo zidalwa ukunganakekelwa kwey'ndawo ey'semakhaya. Bese-ke okwesibili kuba ile ndaba yokungalungiswa kwalesimo sikagesi. Ngoba uma ugesi ungekho kusho ukuthi nomuntu ofisa ukuyiqalela lakhe ibhizinisi emakhaya akakwazi ukwenza lokho, ngoba uma uzoqala ibhizinisi isikhathi esiningi kudingeka ukuthi ube nogesi owethembekile ozokwazi ukuthi uma uqala leli bhizinisi lakho liqhubeke, ngoba uzothenga isitokwe uthole ukuthi kunezinto ezonakalayo ezihlala emafrijini, ugcine-ke usulahlekelwa yikho konke. So-ke lezo inkinga iningi lazo nakuba engazama uNdunankulu ukuthi abeke ukuthi isifundazwe ikuphi esikwenzayo noma ikuphi esizokwenza, kodwa angiboni ezoba nezixazululo eziphelele ngoba amanye amandla akanawo, kufanele amandla asuke kuhulumeni omkhulu naye ovele nezinkinga zakhe. Nobugebengu ke Solwazi sebuke badweba nje isithombe sibi ke ngesifundazwe. Engabe uhulumeni uyogcina enqobile yini le impi? Angayithinta yini ke futhi ke le ndaba uNdunankulu? Ziningi inkinga iKwaZulu Natal ebhekene nazo. Uma uzobheka nje izinga lobugebengu endaweni ezifana noNanda nezinye indawo lilokhu lidlondlobele. Ungqongqoshe wezamaphoyisa uBheki Cele usezame kaningi ukuphawula ukuthi nazi inkinga ezikhona, nakho okwenziwa uhulumeni. Kodwa uma uzobheka akhona amaphoyisa akhona esifundazweni, kodwa isibalo sawo sincane ukuthi ewodwa angakwazi ukubhekana nobugebengu. Bese-ke kuba nalezi inkinga esibenazo ngezikhathi kuba nezikhukhula. Yebo, kuyiqiniso ukuthi uhulumeni wesifundazwe kufanele asebenzise imali abelwe zona ukulungisa lezo inkinga, kodwa lezo imali azanele ukuthi uhulumeni angakwazi ukwenza lokho. So-ke zizoba khona ilona izinto abantu abazokhala ngazo ukuthi njengoba izinga lobugebengu lenyuke kangaka, yini uhulumeni wesifundazwe aseyenzile. Undunankulu-ke kufanele asho ukuthi bona njengesifundazwe bahambe bafika la, amandla abo ayaphela, sebelindeleke ukuthi uhulumeni omkhulu angenelele. Cishe kuzona zonke izinto, uma ngabe undunankulu ezoba neqiniso, akufanele azame ukuvikela uhulumeni. Kufanele abeke izinto njengoba zinjalo, achaze ukuthi ikuphi abakwazi ukukwenza, ikuphi abangakwazanga ukukwenza, yiziphi izathu ezenze ukuthi behluleke, bese-ke kodwa enikeza-ke nabantu baKwaZulu-Natal ithemba lokuthi yini abayenzayo manje ukuzama ukwenza isimo sibe ngcono kusuka manje kuya phambili, uma kuwukuthi iqembu ligcina likwazile ukuphumelela ukhetho uma ngabe sekukhethwa abantu ngoMeyi. Solwazi, baseneyinkinga zezindlu ke abantu basesifundazweni KwaZulu-Natal. Uyabona nje imjondolo ithe chithisaka nesifundazwe sonke. Ungathini nje ke emntwini ongathi hayi uhulumeni uyehluleka ukuhlinzeka abantu ngezindlu? Yabona dadewethu, indaba yemjondolo ngempela ihlazo. Uma uzobheka ukuthi ingakanani imali echithwayo, ingakanani imali evama ukuthi ibuyele kuhulumeni omkhulu, ibe inikezelwe ifundazweni, hayi KwaZulu-Natal kuphela nezinye ifundazwe. Lento yemjondolo akufanele ngabe sinayo uma uzobheka ukuthi iNingizimu Afrika ayiyeswele imali. Ngiye ngizwe nje kuthiwa asinamali, siyoboleka imali phesheya, senzani ko-World Bank, ko-IMF. Umbuzo ukuthi siyiboleka bese siyenzani, ngoba kufanele uma siboleka imali sibone imiphumela yaleyo mali ukuthi nansi imali esiyebolekile, nazi izinto esesizenzile. Uma uzobheka lento kade ngikhuluma ngayo ekuqaleni leyo ukuthi le mjondolo eminingi ayakhiwa ngabantu abazalelwe emadolobheni. Uma ubheka iTheku ngendlela eselonakele ngakhona, uthi noma ucabanga ukuya eThekwini ungabe saba nawo loya mdlandla owaba nawo ngaphambilini, uthi uma uye eThekwini ube nesasasa ulokuthi uye edolobheni, ngoba isimo asihle neze. Ngisho phakathi edolobheni kunezakhiwo ezinganakiwe. Lokho-ke kusemandleni akhe undunankulu ukuthi asitshele njengesizwe ukuthi yini abayenzayo ukulungisa lezo inkinga lezo, ngoba abagcina abantu ngokugcwala emjondolo kuphela, sebagcina-ke manje bengena nakulezi zakhiwo eziphakathi nedolobha ezinganakiwe, okugcina nakho kukodwa kungcolisa idolobha okokuqala, okwesibili bese kwandisa-ke nezinga lobugebengu. Ngiyacabanga-ke ukuthi kunezinto angakwazi ukuzenza ulona undunankulu esifundazweni sakhe ebambisene nozakwabo ukuthi balungise leso simo, bese belungisa-ke nenqalasizinda okubonakala ukuthi iya ngokuya ilimali. So-ke udaba lwemjondolo angeke ukwazi ukubhekana nalo lulodwa, kunezinye izinto ezisemaceleni okufanele uma uxazulula nazo ungayishiyi ngaphandle, ngoba ziyingxenye yesixazululo sazo zonke lezi nkinga esibhekene nazo emjondolo. Hey Solwazi, kuyinkinga enkulu kakhulu ke indaba yemjondolo uma ungabe uphatha indaba ukuthi ke kanye namabhilidi angasanakiwe phakathi nedolobha, ngoba sibonile lapha esifundazweni iGauteng amabhilidi lawa anganakiwe, ukuthi abantu sebaze bakhe imjondolo ngaphakathi emabhilidini, okuyingozi kakhulu ke ngoba ke amathuba ukuthi mhlawumbe mangabe kusho umkhukhu wodwa kugcine sesibona sekusha ke ibhilidi lonke. So hey, kungaba into embi ngempela mangagcina sekwenzeka nalokho ke esifundazweni. Kungawumqondo omuhle impela ukunqanda kungakabi ke inkinga enkulu kakhulu. Manje Solwazi, kungenzeka yini ukuthi simboneke undunankulu wesifundazwe sesebenzisa leli thuba ngokuthi akhankase? Phela nantu nokhetho luselisondele ngoNhlaba nonyaka. Uma ubheka sekaningi sikubona kwenzeka lokho. Kuqale kwinkulumo yobunjalo besizwe ethule umengameli, naye wenza isiqiniseko sokuthi nakuba ethula lezo zinto okufanele azethule lesizwe, kodwa wagcina-ke esekhuluma ngendaba ethinta ukhetho nokukhankasa, esho nokusho ukuthi abanye bethanda bengathandi siyabuya. Into esingayilindela leyo, ngoba inkulumo yobunjalo besifundazwe incike kakhulu kulokhu kusuke kade kushiwo umengameli, ikakhulukazi kulezo zifundazwe eziphethwe iqembu elibusayo, okusho ukuthi abakwazi ukusho into ehlukile kule kade ishiwo umengameli. Ney'ngqinamba ezibalulwe umengameli uma ethula inkulumo kunjalo besizwe singayilindela ey'fundazweni. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi le kade inswalo kungaba iphutha uma bengayifaka, ngoba sekubonakele ukuthi le kade inswalo isuse nje olukhulu uthuthuva engicabanga ukuthi umengameli lapha khona uyayisola njengamanje. Into efunekayo la, yebo kuyiqiniso ukuthi unyaka wokhetho, kuyilungelo labo futhi osopolitiki ukuthi bakhankase, kodwa sike siyikhethe indawo esikhankasa kuzona, siyikhethe futhi nendlela esikhankasa ngayo, ngoba kufana nokuthi nje uye emngcwabeni ufike ukhankasela ukhetho ekubeni ngabe ugxila ekutheni uzofihla umuntu osedlulile emhlabeni. Ngiyacabanga-ke ukuthi nakuba kuzokwenzeka lokho futhi singeke sikugweme ukuthi undunankulu njengabanye undunankulu asebeke bethula izinkulumo zabo zobunjalo beyifundazwe zabo, kuzolindeleka vele ukuthi kuzoba khona azokusho okukhankasa. Kodwa ke angagxili kakhulu kulezo zinto, akagxile ezintweni ezithinta wonke umuntu, onke amaqembu ezombusazwe nabantu abangangenile ke nje nhlobo kwipolitiki kodwa abayizakhamuzi esifundazwe, ngoba egcineni kwakho konke uma undunankulu awuyena undunankulu weqembu lakho, awuyena undunankulu kahulumeni kuphela, undunankulu awonke umuntu wakhele leso sifundazwe. Ngiyacabanga ukuthi undunankulu kuzofanele enze isiqiniseko sokuthi uyazama okungenani kabhalansise ukuthi okuningi kube izinto ezithinta isifundazwe bese ke okuncane kube izinto zokukhankasa, ngoba lokho dadewethu angifuni ukuqamba amanga, angeke vele azagweme, bonke bazokwenza lokho. Sishaya into ecokeme ke isifundazwe KwaZulu-Natal kubafundi ke bebebhala ivivinyo kamatikuletsheni ngonyaka wedlule. Ngabe ke solwazi lona thambo lelangageya ngaloko undunankulu Nomsa Dube-Ncube? Nakanjani cishe ubonile nasentshonalanga Kapa lapho khona undunankulu Alan Winde ethula eyakhe inkulumo, enye izinto agxile kuzona esho nokusho ukuthi ingane eyishaye zonke noma iqoqode emakhanda ezifundweni ze-mathematics esuke esifundazweni sase-Western Cape. IKwaZulu Natal inaso ke isizathu sokuthi iqhoshe nayo ukuthi kuningi ekwenzile. Uma uzobheka ukuthi ibe ngesibili kuzwelonke ukulandela i-Free State, into engakaze yenzeke leyo. Nakanjani undunankulu kufanele akwenze lokho. Kodwa ke ngilindele ukuthi phela ke nesikole sangasekhaya le endumo iMandla Mthethwa asiqhakambise, ngoba kunale ngane eyenze imanga yabashaya bonke impela esifundazweni, okukhombisa ukuthi noma ngabe usemakhaya uma kukuthi uyagxila ezifundweni zakho uyakwazi ukuyimisela, ungakwazi ukuthi uzuze ukudlula labantu abafunda ezikoleni ezisemadolobheni, ngisho nalezi ezibizwa ngokuthi ezibizwa ngokuthi o-model C, lezi ezingama private. So ke ngiyacabanga impela ukuthi undunankulu nakanjani angeke ayiqede inkulumo yakhe engakwenzanga lokho. Nanokuthi ke futhi siyakhumbula ukuthi amaqembu amaningi ezombusazwe abambe ingqungquthela noma abambe ingqungquthela zazo zokwethula izethembiso zokhetho esifundazweni, ne-IFP sazobamba futhi eyayingqungquthela. Kufanele ukuthi undunankulu akuveze ukuthi kunezinto ezenzekayo nezisazokwenzeka ezizothuthukisa umnotho wesifundazwe. Sekuyoba ke kubona abaholi ukuthi uma imali singenile isebenza ngendlela, noma mhlambe bathi uma beyifaka emaphoketheni kutholakala ukuthi abhobokile bese ehla ngomlenze, kwasho abantu abalapha engihlala khona e-Eastern Cape okwamanje. Ngiyacabanga ukuthi ngezinye zezinto undunankulu nakanjani angeke azayishiye ngaphandle, kube kufanele futhi ukuthi aziphawule, ngoba ukusebenza kwezingane zethu yinto ebaluleke kakhulu, ngoba yizona ngane ezikusasa lezo. Solwazi, lesi sifundazwe sike sahlaselwa ikhukhula ke ezagadla kakhulu eindaweni esabona laphayana eMnambithi njalo njalo. Angangena yini mhlawumbe ke ungqongqo undunankulu agxile ekutheni ke balekelela kanjani bona bewuhulumeni, nanokuthi nje ikhona yini indlela yokuxegisa umthelelo lezi ikhukhula esifundazweni? Kufanele kwenze lokho Mamtshali, ngezizathu ezimbili. Okokuqala sizokhumbula ukuthi lezi ikhukhula okhuluma ngazo koMnambithi nezikhukhula ezisanda kwenzeka endaweni ezifana noNongoma zisikhumbuza okwenzeke kuzoba Good Friday, lapho khona inqalasizinda esifundazwe yalimala, abantu abaningi bagcina behambe namanzi, abanye bagcina bengatholakalanga. Nami ngikhumbula kahle impela ngangiKwaZulu Natal ngaleso sikhathi, ibanga engivama ukuthi ngilihambe isikhathi singange hour no 45 minutes kwangithatha u12 hours ngisuka eThekwini ngiya eMpangeni, ngenxa yokuthi kwangahambeki lokho kwangempela. Kwaba ke nabantu abathinteka ngaleso sikhathi okuyimanje abanye babo inkinga zabo zikakaxazululeki. Kubalekile ke ukuthi undunankulu akuveze lokho ukuthi okokuqala lezi zinto ezenzeka azidalwanga umuntu, kwaba nje imvelo eyadala lezo zinto. Kodwa ke kunezinto abantu okufanele ngabe bazenza ngendlela. Uma uzobheka ubunjalo bama bridge akhiwe, kune bridge laseJozini ngasekhaya elidala kabi lisekhona namanje, ziyafika zidlula ikhukhula. Okusho ukuthi lama bridge amasha esiwakhayo kukhona into esingayenzi kahle. Angeke lithi bridge kade lakhiwa eminyakeni emibili kuqhamuka ikhukhula zokuqala silihamba nezikhukhula. Kusho ukuthi kukhona esingakwenzi kahle. Ngaleyo ndlela ngiyacabanga ke ukuthi uma ngabe undunankulu ekhuluma ngabantu asebeshonile nabantu abalinyalelwe, kufanele bese ebanikeza ithemba ukuthi kusukela kulezi zigameko esengiyibalile nosuyibalile, yini uhulumeni aseyenzile noma yini uhulumeni ayenzayo ukwenza isiqiniseko sokuthi uma kungenzeka kufika igameko ezifanayo asizukuthola umphumela ofana nalo edlule kuona, lapho sibone khona abantu bebeshona, sabona abantu benyelelwa impahla, sabona inqala sizinda yonakala. Yini abayenzile ukuvikela lokho? Yilezo zinto mhlambe abantu abangaba nethemba lokuthi uma sigcina sibhekana nenkinga efanayo asikuyithola sesimeni esifana nalesi siphuma kusona. Yebo, kubalulekile kakhulu ke solwazi lokho kushoyo ngoba kufuneka sifunde uma ngabe ngonyaka ozayo kufuneka kwenziwe inhlelo kusaseyimanje zokuthi uma ngabe sifika ngesikhathi esifanayo sibhekana nenkinga enjengale iyobhekana kanjani nayo. Sibonga kakhulu ke solwazi ngesikhathi sakho lapha ekhaya jikelele nje, sikufisele nosuku oluhle. Asibonge dadewethu, nami nginifisela usuku oluhle wena kanye nababukeli bakho nozakwenu. Siyabonga. Sibonge solwazi. Lowo kwembukeli bekusolwazi uBheki Mngomezulu ongumhlaziyi wezombusazwe ebesixoxa naye ke ngenkulumo ezokwethulwa nguNdunankulu wesifundazwe uNomsa Dube Ncube eyibhekise ebantwini basesifundazweni iKwaZulu Natal. Njengamanje ke mbukeli sekuyisikhathi sokuthi ke siphosa amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Umba ke wokuthuthwa kwabafundi bephondo leMpuma Koloni usaqhubeka ke ukuba nefuthe elibi emaphandleni kweli phondo nokukholelela kaloku ekubeni abafundi bangakhuseleki apho bahamba khona, baphela abanye bengafiki nasesikolweni, babembezeleke ezifundweni. Umnqake kukuba ezingxaki ziyaqhubeka nangona urhulumente efake isandla. Ukufumana banzi malunga noku sinxibelelana naye umnumzana Xolile Nqatha ongumphathiswa weCogta kwiphondo laseMpuma Koloni. Mhlekazi, masikubulise enkqubeni ekhaya jikelele, sikwamkele sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ndiyabulisa msasazi, bulisa kuwe kunye nabaphulaphula ekhaya. Enkosi kakhulu ngeli thuba. Sibamba ngazibini. MEC, umba wemoto ezithutha abafundi. Kodwa ndingu-MEC wakwa-transport not wakwa-Cogta. Sibulele sixolisana ngalo ngxelo. MEC, umba wemoto ezithutha abafundi usabonakala uyinto engasonjululwa kwamsinya. Ingabe ingxaki iphilele phi? Msasazi, mandithathe lithuba ndixolise kakhulu kubazali kunye nabafundi ngozibona bekule ngxuba kaxaka engamkelekiyo nakanye. Iingxaki zenkqubo yezothutho lwabantwana ndingathi mhlawumbi zimbombo ntathu. Ungathi okokuqala eyona ngxaki iphambili kukushokoxeka kwebhajethi. Kuba xa uqwalasela ukusukela ngo-2015 ngelaa xesha le nkqubo yayisuka phaa kwisebe lezemfundo isiza kwisebe lezothutho, abantwana bebephaa kumyinge we-56,000. Ibhajethi yayiphaya ko-500 million. Kodwa usukela ngoku awuzothi ka ngoku badlulile phaya kwi-100,000 abantwana kufuneka bethuthiwe, kodwa ibudget yona iphaka ko-76,000, 76 million, which ithethe uba ibudget inyuke mhlawumbi ngathi ngomyingo phaya kumashumi ekhulwini. Nto leyo ibeke uxinezelelo. Ishokoxa ke ibudget ngenxa yesimo sezezimali apha elizweni lethu nakwihlabathi, isimo esinkenengene. Ingxubakaxaka yokuqala ibudget. Eyesibini, kube khona ingxaki apha ekucwangciseni izinto ngokwangaphakathi. Ungathi mhlawumbi i-misalignment xa uxela phakathi kwenkqubo yethu singu-education, singu-transport education. Kuba abantwana sibathatha kwi-education siba-transport. Ngoku-education funeka sinike laa nto kuthiwa i-database. Nto leyo ke sizame ukuyilungisa ngokuba masizame ukusebenzisa inkqubo ka-education ekuthiwa ngu-SA SAMS, i-database yabo, siyazi ubana naba abantwana sizabathutha. Asikwazi uba sibafumana abantwana mhlawumbe ngoNovemba kunyaka opheleleyo ukwenzela uba sikwazi ukucwangcisela unyaka ozayo. Kuba abantwana educational aqiniseke ngqinga kunalaba abantwana aqiniseke ekupheleni kaJanuwari. Kuba abanye bazawufika bebatsha kwezaa zikolo, abanye abazubuya, aba benza ugrade 12, funeka ngoku asinike loo manani abantwana. Enye yesibini ke u-S3 yile kuthiwa yi-misallocation. Ngexesha kuthiwe endaweni bekufanele uba kuthunyelwe isithuthi esinomthamo wabantu abangama-80, kuthunyelwe isithuthi esinabantwana abathutha abantwana abayi-20. Kule abantwana abayi-20 kuthunyelwe isithuthi ibhasi, kanti bekufanele kuthunyelwe ikhumbi. Zizinto ke sizilungisayo apha ngaphakathi ezinkqubo yesheshe. Kodwa ukhawulelana le nkqubo ke yonke, inkulumbuso iye yangenelela ke njengoba sibhizi ke silungisa ezo nto. Kuba kuyabonakala ubana xa athe athotywa abantwana bethuthwa ngenxa yemeko yemali nothi kuba sithanda, sasuka phaya kwi-103,000 sazuza ku-90,000. Yenza uxinezelelo ke loo nto kuba ithethe ubana wongeza amanani wabantwana abahamba ngenyawo kwaba bebehleli bengathuthwa kade. Yabangela ke esi sijwili sivakalayo phaa phandle sikhalisa wonke umntu. Wathi ke uNkulumbuso wakhweba intlanganiso ekhawulezileyo yesigqeba sephondo, savumelana ukuba mawanyuke amanani, singathuthi lo 90,000 besimthoba ngoku ngenxa yemeko yemali nothi kuba sithanda, sithuthe la 103,000 ukwenzela uba zonke ezi ndawo zikwazi ukufumana. Sikuloo ndawo ke ngoku umsasazi, kuba iye yasikhulula ke loo nto. So maninzi ke amagingxigingxi ngoba kufuneka kwenziwe izivumelwano phakathi konokontraka abazawuthutha kunye nedepartment yethu. Kwaye funeka siqinisekise uba nale mali indlela echithwa ngayo ichithwa ngendlela eyiyo. Kodwa ubugqwethe bangaphakathi bona bukhona, siyabulungisa ngoba nale nkqubo uzothi ga ngoku ibisebenza ngokwemanual, kusetyenziswa amaphepha. Ngoku sifaka inkqubo i-automated system ukwenzela uba isebenze ngobuxhakaxhaka bekhompyutha. Iinkcukacha zomntana zibe kwikhompyutha, iinkcukacha zesikolo zibe kwikhompyutha, iinkcukacha zokwadrayiva zibe kwikhompyutha, neenkcukacha zodrayiva zibe kwikhompyutha. Ukwazi ubona umntana uthathwe ngexesha elithile endaweni ethile, wafika esikolweni ngexesha elithile. Sifaka obu buxhakaxhaka ngoku umsasazi, uzama ukuphucula ke ngoku indlela esiyiqhuba ngayo le nkqubo. Kwaye siyacwangcisa uba siyicwangcisele ngokangeminyaka emithathu ukwenzela uba ingathi gqolo unyaka ngamnye sikule ngxaki. Kodwa ilizwe nephondo lethu nehlabathi ngapha koko siphantsi kwexinzelelo lezemali, kuba kaloku le nkqubo yezothutho ihambiselana ikhompyutha nezinye ii-priorities ekufuneka kukhawulelwane nazo. Kuhambeka ngolo hlobo imeko yezothutho labantwana. Kwaye iyasixhalabisa singurhulumente. Yiyo le nto kufuneka sizama kangangoko uba sikhawuleze sisombulule ezi ngxaki, ngoba siyaxhalaba kuba siyayazi ubana iphondo lethu likule ndawo likulo nje ngakuqala lika-grade 12 umgangatho wopasa kwabantwana unyukile, ufikile phaya kumyinge wama-81 engazange ibe khona ngaphambili kwimbali yeli phondo. Yenziwa yinto yobana abantwana bayathuthwa, yenziwa yinto yoba abantwana bayatyiswa, yenziwa yinto yoba ootitshala bayasebenza, nabazali nabantwana bathatha indima yabo. Kubeka kwaqhwalela elinye icala kuzo zonke le milenze. Loo nto inganefuthe elibi kwindlela esiqhuba ngayo kwezemfundo. Ke asizukuyivumela loo nto, sawumenza unako nako. Bendisazawubuza kanye kulo mba wobuxhakaxhaka obuye bathi buya-introducer this year, into yokubana umgama ngoku esele niwuhambile ungakanani. Kwaye ndiyafuna uqonda into yobana mhlawumbe njengokuthi kuzawubhaliswa abantwana bafakwe kwi-database, ingaba loo nto izawusebenza na kwizikolo ezisemaphandleni? Kuba uyawuqonda ukhumbula into yokubana isebe lezemfundo lisenengxaki yoxinano, i-overcrowding ezikolweni. Kwaye ndiyaqonda into yobana ngoku sele kuyiminyaka, sikwiminyaka engama-30 kwinkululeko. Ndiyacinga nam ndisakhula ndise-primary school sasinale ngxaki yokubana mhlawumbe i-transport ayikho, kukhona abantwana basahamba ngeenyawo, nangoku kusekhona iqhubeka loo nto. Bendifunda enye i-comment kulo mba, omnye umama okhalazayo othi isikolo saseLutateni eMount Frere akukho kwa-transport, abantwana bahamba 10 kilometers ukuya esikolweni, naxa kunetha kuba nodaka, abanye babelwa nezinye izinto. Eyona nto ibikhwankqisa ngayo le comment kukuba kude kwabe kanti kusweleka nomntwana kuba uye wadrawuna emanzini ehamba esikolweni. Phakathi kwakho njengoba nilisebe lezothutho nesebe lezemfundo, kubani singambeka icala? Kuba abazali baba bantwana babonakalisa inkxalabo ngokhuseleko lwabantwana babo, mide imigama ehanjwayo. Msasazi, sithatha uxanduva singurhulumente, kuba ngumsebenzi wethu siyi-Department of yezothutho. Uxanduva lethu bana sithuthe abantwana. Ndibhalile le nto yesikolo saseMtateni ngoku. Ndizawuthi mayike isatyelwe ngamagosa kuzo zonke, kuba zonke ezininzi ezithe zaziswa kum zibe zikulungele, ngoba kuba khona laa nto ubana ixesha kufakwe isicelo, kanti esi sicelo singaphandle kumgaqo-nkqubo, ngoba kaloku abantwana kufunekanga ngokomthetho funeka kuthuthwe abantwana abahamba ngaphezulu kweekhilomitha ezi-5, phinde kuthuthwe abantwana abangadluli kwesinye isikolo baye kwesinye isikolo, kwisikolo abasibayo. Abantwana bathuthwa ngokomthetho, kodwa bayathuthwa nabantwana abanqumla kwiindawo ezinamahlathi, zonke iindawo ezinobungozi, noba umgama lowo ungaphantsi nako kweekhilomitha ezi-5. Sithi ke ezo zinto ezo mazizwe ngaphambili ukwenzela uba singenelele kwiimeko ezinjalo. Ngoku zonke iinkcukacha sezifakwa kule system ndithetha ngayo, le automated system obuxhakaxhaka, uqinisekisa into yobana siyayirola, siyayifaka apha kule contract intsha, ngoba bekuphela i-contract endala, ngoku singena kwi-contract entsha kulo nyaka, siyayifaka ke ngoku loo nto. Izawuba khona imingeni, msasazi. Yiyo nale nto kweli cala lobhaliso eli buzawuba khona ubunzima kweyethu inantuka i-province, uba sinothetha nento kwa-early registration, ngexesha kurejisterishwe online njalo njalo, ulungiselela ubana iinkcukacha ezi zabantwana abazawuthuthwa zifumaneke early. Kuzawuba khona ubugingxigingxi, kodwa sicinga uba izawwenza kakhulu umahluko xa siyenze ngolo hlobo. Ngexesha kuzawuba khona mhlawumbi uqhagamshelwano ngokonxibelelwano phakathi komqhubi kunye nomntu omonitharishileyo ngenxa yenethiwekhi, ngenye ixesha iqhawuke njalo njalo. Kodwa ubukhulu becala sesiyithestile nositest noyithesta, sayivavanya ibizawuqhuba njani. Sinethemba kakhulu ubana izawuwenza umahluko omkhulu kakhulu, iphucule umgangatho woqhutywa kwale nkqubo. Ingaba MEC mhlambe izawuthatha ixesha elingakanani, kuba khona abafundi abangakwazi nokuba baye esikolweni, ingakumbi xa sawujonga izimo zezulu? Siye sibone iSouth African Weather Services ekhupha izilumkiso zendudumo zamandla, abakwazi ukuya esikolweni. Ingaba mhlambe izawuthatha ixesha elingakanani? Sentsho zininzi izikolo, kukho iingxelo zamajelo eendaba ezithi kukho abafundi besikolo iDalibhunga eNgqeleni, ekucacayo ukuba nabo badinga uncedo lwezothutho. Bathi aba bafundi khange bafumane kwanto evela kurhulumente. Njengokubalisa ngezicwangciso ezikhoyo, ingakumbi nisebenzisa ubuxhakaxhaka bemihla, ingaba mhlambe yinto ezawuthatha ixesha elingakanani? Msasazi, simenza unako nako. Uba bekuya ngokunokwethu, bekufuna ubana kwakwiveki ephelileyo lo msebenzi sowugqibile. Kodwa ke kwabonakala ubana kule nto yoqinisekisa into yobana amanani, ngoba le ndlela sayichitha ngayo le mali funeka siyichithe ngokusemthethweni, silandele imithetho, siqinisekise into yobana kuba kwale mali ikwayabarhafi, singadyuduzeli kuba siva ipressure, uxinezelelo olu, uba siyaluva lona uxinezelelo kwaye siyaluqonda uba lifanelekile, kodwa funeka nalo lingenzi uba sophula umthetho. Loo nto ke yabangela uba ke kucothe izinto ke kuba silandele umthetho, u-education ahambe overifya uba abantwana abanjalo, ngoba kaloku ziba khona into ezingenelelayo, umsasazi. Kodwa ke kule ndawo yexesha Sizimisele uba athe phela lokaMatshi zibe iingxaki zingapha kwethu zona. Kodwa asithi abantwana bazawuthuthwa bonke kuba yona imali ayikho. Kodwa sithi makubuyelwe kulaa 103,000 ebethuthwa kulo nyaka kupheleyo kuba imeko ibizinzile, kungekho migushu zekhoyo echaza ubunzima. Zikhona ke into ezingenelelayo kulo mcimbi msasazi ezinenjongo zopolitiko. Esikhuthazeka kakhulu kuba masingasebenzisi le ngxaki ukwenza i-political point scoring. Kubalulekile uba sisebenzisane ngasisonke, siqinisekise into yobana abantwana baya esikolweni. Bakhona ke nabanye ngeenjongo zokusebenzisa ixesha abazali befuna uba banikwe ikontraki bakwazi ukuthuthwa. Zonke ezo nto kufuneka sizijongile zonto, kodwa azidobeleli le ngxaki. Into edobelele le ngxaki ngamaqithiqithi akhoyo apha ngaphakathi kwisebe lezothutho administratively namaqithiqithi akhoyo phaka education, kwaye noxinezelelo lemali eshotayo. Yiyo le ke ngoku sivunyelelwe uba songeze. Ingase kungalunga nyani xa uthi mhlawumbe nifake uxinzelelo, kuba kukho kuhle kwaphela into yokuba nomntana ezavuka ethe esikolweni ogqiba mhlawumbe adlwengule endleleni ngenxa yento yobana funeke ehambe umgama omude. Kuyaphawuleka into yokubana zininzi iingxubakaxaka ezixake umxhaba kweli sebe, kuba kukho ababoneleli benkonzo abakhalaza ngelithi abakahlawulwa imali yabo lisebe. Ingaba mhlawumbe ungabikho kwemali kwisebe lemfundo sesinye sesizathu soku njengokuba utshilo, kwaye mhlawumbe yintoni enokwenziwa because ekugqibeleni funeka isebenzile le mali, nakubeni ke kuthiwa ibudget ayikho, funeka abantwana bekwazile into yokubana baxhamle bafikelele esikolweni. Ndingabakhuthaza umthuthu othi akakahlawulwa eze ngaphambili. Yona leyo ayiyongxaki yethu sithi asikwazi ubhatala abantu, kuba naleyo sesilungiselelwe kuyo besesiyicwangciselele nayo uba sikwazi ubhatala ngokwale contract siphuma kuyo sizoba singena kulena intsha nje. Ngoba ngenye ixesha izizathu ezibangela uba abantu bangabhatali, ngoba umthetho karhulumente uthi i-invoice mayibhatalwe zingadluli iintsuku ezingama-30 ingabhatelwanga xa ifakiwe. Ngoku ke ifakwa phaa kwiingingqi zethu kwii-district, i-district iyithumele apha kwi-province. Uyawufumanisa uba umntu uyifaka leyithi kwaphaya ibe ifuneka iverifayiwe. Ngexesha ayifake fumanise uba inamakhwiniba iphinde ibuyiselwe mva. Ngoba kaloku funeka zingabhatalwa nje izinto, funeka zijonge ubana iyangqamana nayo yonke imiqathango ebekiweyo, kwaye abantwana ngeneneni bathuthiwe ngomhla othile nangomhla othile. Zizo ezo nto zilibazisayo. Kodwa izinto ezinothi ziziswe kum ndiyakwazi uzithumela phaa kwi-administration, ndithi nantsi kandiphendula apha, bathi hayi seyibhatelwe, bathi hayi ibhatelwanga, nantsi ingxaki ebangela uba ingabhatalwa ngayo. Nditsho uba ke ndiyakhuthaza uba izinto mazize ngaphambili, ngoba ixesha enye into endiyifumanisa yinto yobana kuyakwazi uba kuthethwe gabalala uba hayi asibhatalwa, neemoto zethu ziyaxuthwa. Xa uthi ke ngoku hayi ke khawuze wena mntu ungabhatalwayo, ngexesha bangaveli abo bantu. Ichaza into xa kukhwazwa phaa phandle ingathi hayi zidilikile iintonga, kanti ayikho ngolo hlobo. Zikhona kodwa iingxaki, kodwa azikho ngolu hlobo zibekwa ngalo, kwaye esakhono soba sizilungise ukuba abantu babhatalwe asiswelanga sona. Hayi ndiyaqinisekile uba beningaswelanga nabo mhlawumbe ngebengakhali. Kodwa ke qabaqaba nje MEC, ndiyathanda into yobana ushiya iinkcukacha ezithe vetshe. Mhlawumbe ngabantwana besikolo bafuna into yobana banimemelele ningenelele kwizimo esingatsho into yobana zinzima kakhulu ezikolweni zabo xa kuzawuphathelana kwiinto zethutho. Zithini iinkcukacha? No, bendizothi ke msasazi mhlawumbi mandiqale kule ndawo sigqibela kuyo. Ndithi kaloku asiswelanga isakhono xa ngabe umbalo uziswe ngaphambili. Yile nto ndithembisa ngayo, nothi ukuba ingxaki asikho zona. Ndiphose nje le ndawo yeenkcukacha ubuzifuna ke ngoku. Iinkcukacha ezothutho mhlawumbe xa ngaba mhlawumbe isikolo okanye abefundi bethanda into yobana ningenelele kwimiba esingatsho into yobana inzima kakhulu abajongene nayo, banganifumana phi iinkcukacha zoba baqhagamshelane nani? Kuzo zonke iingingqi likhona iofisi zesebe lezemfundo, kodwa indawo yokuqala kukuya phaa kwiprincipal kwesaa sikolo, kuba nguye ozawukwazi uba nesakhono sodibana nesebe lezothutho nesebe lezemfundo kwingingqi yakhe kuboniswayo. Uzawukwazi futhi nokufumana uba uyasokola apho athumele kum okanye athumele kokagade u-MEC we-education, ezo nto sikwazi ukukhawulelana nazo. Kodwa uprincipal indawo yokuqala uqala kuyo ukwenzela uprincipal benguye othatha uxanduva nosihlalo we-SGB banokuzenza sona. MEC, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana zonke inzame eninazo nilisebe lezothutho zizawuhamba ngempumelelo. Benosuku olumnandi, inkosi kakhulu. Ndiyabulela kakhulu kuwena, abaphulaphuli, ekubezi njalo nakuwe msasazi. Nkosi. Right, imbukeli we-ekhaya jikelele, lo ke ebesithetha naye ibinguye umnumzana uXolile Nqatha, ongumphathiswa wezothutho kwiphondo laseMpuma Koloni. Besithetha ke malunga nengxaki ejamelene nephondo kwezothutho, ingakumbi ke xa sijonga kubafundi besikolo. Siziqala siziqonqotha kanjalo ke kwiyure yokuqala, kodwa ngoku, mbukeli, singena kwiyure yesibini yenkqubo.